Khala kwintokozo khuluma nawe ngaba upastor Charity Mfuyeke uthando ngafika pastor wesizwe qikelela-ke qinisekisa ukuthi inamba ebisiza ngoba uyimember somunye sija bafitamba uyamfolela WhatsApp uma ungifolela kawumbuzi igama ukuze ufuna usizo uyichaza igama bese uhlala udabeni olusuku ufonela kuphela fona from Monday to Friday kuphela maybe ngisike inqephu ngenza ukuthi ijacket uma umuntu ethapathi this is just a sample yama-jacket ofuna ukwenza uma sekhona isemaningi ngizobe sengisho ukuthi ngane ukuthi manje ungafuna uzani ungathatha yabona ama-jacket amahle kodwa le ifune ngathi ungaba umuntu oyamile kakhulu nobuKristu uyithanda into yenkolo yabo kodwa-ke sibhekela udaba kunombukeli ukuze la ngiphupha ebonyashi elibovu siyazi ukuthi yashi inashi it's a horse injomane njalo njalo kuya ngabantu balibiza kanjani kunabantu abahlobene naliyashi abantu bakwamhlongo banako ukuxhumana neyashi abantu ngubani banako ukuxhumana neyashi ushuthi kubo into iyashi ngavela njengethongo nesitalo sabo njalo njalo kodwa futhi yashi yaba isitalo sikamoya noma amandla kamoya noma umoya uthile yabona osukwembethe wena noma usukuhamba nawo yashi ngaba umuntu njalo njalo kodwa senze kanje number 1 ngokwesinto uma nje uphupha yashi ngabe uPaul ngelokuma uyashi ibovu ngoba lokho ngalo lingenzeka wena wembethwe yithongo lakho malume uma ukuthi ngokolibo iyashi ihlobene nalo yoba ngisibonile ngubani ngonjomali nabanye bo so ile ngakho ukuthi ungephi wembethwe leli thongo lakho malume noma uhamba naleli thongo lakho malume lo leliziveza kuwe 2 kwesinye isikhathi manje uphupha yashi kungabe uphawu olungile ukumango ukuthi yashi ibovu ngoba lokho ngabe kukhomba ukuthi ngendlela yakho ukuthi ungumuntu kamoya futhi wembethwe isithuna ikakhulukazi lesi esenzuza ebomvu yabo ukuthi le phawu liyavela kwabanye abantu mangukuthi umuntu kamoya unahamba nalesi sithunywa noma hamba nalo moya wenzuza engaba kwinzuza maybe ebovu kuye 3 yenzeka futhi ngesikhathi uphupha yashi ubophawu esithatha njengolingelubi uma yashi ibovu osekusho ukuthi kungenzeka kade uvakashelwe isidalwa esikembethe senzuza noma kusenzuza ebovu ngaya ngathi uhlala inzuza or inzuza ebovu yabona asithi number 4 ngokwenkolo-ke manje uphupha yashi yaba uphawu olungelubi uma ibovu lelashi lokho sokusho lingenzeka kathi uhanjelwe ingilosi yempi noma kunengilosi yempi ekade ikhambele futhi uthola ukuthi ikakhulukazi uma ukuthi umuntu obhekene nezikhathi ezinzima ubhekene nezimpi uyahlaseleka kakhulu empilweni bese le ngilosi yempi isiziveza kuwena uma ukuthi ulempi leyo uzoyinqoba noma le ngilosi iyaphakama ukunqobela kulena lezo zimpi lezo yabona Isaiah of 6 verse 4 kwase kuphuma elinye yashi elibovu nohlezi phezulu wakhiwa ukususa ukuthula emhlabeni ukuze babulalane wanikwa-ke lenkemba enkulu kuZakhariya 1 verse 8 ngabona-ke ebusuku ubheka nangomuntu ethwele yashi elibovu ekhwele yashi elibovu wena phakathi kwemibomvana esefuthi ngasemva kwakhe kwakukhona amahashe abovu nalo fipha namhlophe so kuya lento ngakhomba ukuthi kunalesi sidalwa noma nale ngilosi engakuwe yimpi ezokwazi kulwela ukunqobela izinto yabo noma-ke kuney'gigaba kuney'fufa basempilweni ngoney'vili sibhekisa empilweni yomuntu sebakhulu besibela uma yashi libo